Vuka. Akuyondawo yakho le. Vuka. Indawo engilala kuyona le. Lalela. Ngicela ukulala. Awusuka. Wena unawo umbhedo wakho angithi? Abe. Abakhwekazi. Wendoda. Vuka. Wena ukuhlomzela uyivukuvuku nje. Vuka kuyondawo yakho le. Ugcwala namazenze la. Buka la. Yabona lo mbhedo owami. Ngalokho angidingi ukuthi uzongisusa. Hamba. Ambheda sile. Asihlale phansi. Kwamanje ngivusela. Asihlale phansi. Khona ngifuna ukuxoxa la. Eh mfethu. Ake sihlale phansi. Mfowethu, nendaba ebuhlungu la ngifuna ungisize kuyona. Njengoba ngivusa nje, ngiyacabanga ukuthi wena ozoba usizo kule nto. Uyabona, manje lo mfazi sahlukana naye manje wena ngicabanga ukuthi ube usizo mfethu. Buka la. Liyashona ilanga. Inkemane nansi ibhubile. Sokuthola kuhle. Utshwala ke. Notshwala buyafunakala. Abheka, lalabo khishini abahlala lapha bayedlulela nje. Hayi Tumi. Sengiyakhumbula. Yazini mfethu? Kunepaki engcono kabi enabafowethu. Imali ngeke siyithole kule paki. Ikuphi? Asihambeni sekulenye ipaki ngizokhombisa mntu kuphi. Sahlezi. Asahambe. Qhubekele phambili. Khona. Ndoda. Yazi umbhedo wesihlalo. Bonga lokho. Zonke izinto zimnandi. Ngiyaqina. Labantu banemali futhi. Nokudla sokuthola futhi. Kodwa manje nasi into ezokusala. Hayi. Kodwa sathi nentombi soyithola namhlanje. Akuqhuzi kuyafiwa. Kodwa utshwala ngifuna khona kakhulu mina. Nendawo yokulala ungakhohlwa. Phela soka basekhaya. Asho. Yeah. Kuningi. Umama kazalanga kazali sidakwa. Sawubona kodwa ngicela imali. Ngiyabonga. Wena. Stop. Awusho-ke mngani wami. Wena ngampela sesihlalile nawe manje. Awungixoxele kahle ukuthi uze ufike lapha. Bakwenze njani? Ewe. Dumi, uningaxoxela kona. Mina umthetho wami. Nganginkunzi kaFokisi. Ngiwumseshi uqobo. Galagala. Ngesibhamu ngangishaya impukane edlula. Kwakanyakaza okutsotsi, ngiyakutshela. Kodwa kuthe ngelinye ilanga umkami engangithandana naye wangibalekela. Wayoshada nesinye isiceli. Wangishiya njengoba nginje. Ungakushiya nalutho. Angishanga nalutho. Into engayincamela ukuthi ngivane ngibe isidakwa, ngibe lento engiyona. Ngibe isosha. Elikhuzana. Angizokwenza njani? Wena-ke uyobuhoqozela unje. Yini ube nje? Wawu usaphila wawuyini? Hey. Yazi ukuthini? Ungasho ngiyixoxe le nto. Ibuye isikhathi esidala lapho engangizofuna ukuhlupha. Yabona mina. Angumshayi wesibhakela. Umshayi wesibhakela? Somanqindi uqobo lwakhe. Eh? Ngazilwa izimpi. Ya? Nginayo imali. Utrainer wami engitrainer kahle futhi. Kodwa labalinye. Kwakuyimpi enkulu leyo. Ngashawa umzuzwana wokuqala banginqa phansi. Uqala. Kwakuseyimzuzwana futhi angazi mngani. Ngagcina lapho. Yabona ukuthi ungcono ukuthi khona ukuthi yiphuzele. Njengoba usungibona sengila. Hayi ngiyezwa. Kubuhlungu Dumi. Ah. Ndoda. Bathi ufuna manje siqhubekele phambili. Sifuna imali yotshwala manje. Asixoxe lapho. Akusho ukuthi njengoba thina singcolile sinje njengoba nawe uyibona umataputapa kufanele ukuthi siye kungcolile la. Asakho. Hawu. Yini Jabulani? Hayibo. Yazi angikholwa. Ubulawa yini kangaka? Sekuphele amathemba yini imisebenzi? Siyami. Hey, Pretty. Sengilahle ithemba. Empilweni yami sengilahle ithemba. Sengayinikela ngapha ilento engiyona. Ngama ngiyithanda. Jabulani. Ngizocela ukuthi kube khona into esoyikhuluma nawe. Kodwa-ke angeke ngikwazi ukuthi ngixoxe nawe endaweni ekuhamba abantu kanje kuyona. Kunomsindo futhi. Funa indawo ethuli la esizokwazi ukuthi sixoxe kahle ungizwe. Nami ngiyamela. Hhayi kulungile, singahamba sonke. Ngiyajabula ngoba ngilitholile ithuba lokuthi ngikhulume nani njengoba nginibizele lana nje. Nginenkinga enkulu kabi. Umyeni wami wabulawa yigebengu ekade ehambe emsebenzini. Kuze kube namhlanje, futhi ngiyaqala ukuyibona into enje. Azikatholakali nje zonke ngisho hey, ngisho umkhondo wodwa lo. Sisi. Sowabikela amaphoyisa. Ngisenza nendaba, lalela. Manje amaphoyisa phela, amaphoyisa kudala ngawabikela. Awatholi lutho, awatholi lutho, awatholi lutho. Kodwa-ke ngiyakhumbula wena Jabulani ngey'nsuku zakho usewuwena ukuthi wawungumseshi wayeqandula ikhaya. Hhayi-ke, kodwa-ke phela indaba ibuhlungu, indaba ebuhlungu ile. Ngizofuna ukuthi uhambe useshe yonke lento, ungitshele okutholayo. Amarandi nginawo maningana, 100,000 zamarandi. Hawu. Kunjani lokho? Kulungile, usazocabanga. Shuthi-ke uma usucabangile waqeda. Nanti ikheli lami. Uyongithinta la. Ikheli lami konke nefoni number yami. Sengiyosala-ke, sengiyozwa ngawo. Uthini ngale nto? Imali phela. Ngathi inganekwane. Mntakwethu kumakhaza. Dumi. Vuka, vuka, uzolala khona. Ajabo. Ngizokuphuza ngedwa lesibani. Usaphuza mina. Uzolala lapha. Bekulala. Wethu, kunomgqomo kaDwethu mfethu. Kunomgqomo ugcwala ukudla kanjani? Akukudla kuningi. Kuningi. Angazi mfethu. Angazi, yabona? Mina. Kuthiwa uyibhokisa. Iyo lento yami. Musukuminya Dumi, musukuminya. Uyaminya. Asale. Ngiyela lapha. Ngigonqo, ngigonqo. Asala kanjani? Noma sisa. Indlela. Yaduma. Yaduma, mashallah. Dumi? Mhlawumbe kuwusuku lwenhlanhla mfana. Asithenge sasizothola okunye. Sengiyalala manje. Hayi mina. Ngizokuncisha la. Uqhwana utshwala ngiyolala. Ngiyolala. Ngiyolala lami. Ngiyolala. Hey wena, hey Jabu, hey wena, wenzani? Yini wenzani? Wenzani wena? Hey. Uzama kwenzani? Uzama kwenzani? Uzama kwenzani wena? Hey wena. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi. Hamba. Hey. Hey man. Uzama kwenzani? Uzama kwenzani wena? Wenzani? Jabu. Ujwayela kabi. Awubheka. Bonke sikhotheni bayatshona, bayamasela, bayonke into. Kodwa khona ukuthi siningi izathu ey'banga ukuthi babe njalo. Konje leli khehle leli. Ya, sijwayela kabi. Uyazi umkhonto engicabanga ngithi yazi. Koze mina isile lento esiyona ngoba sinje. Obhela unjalo. Uyazi mina ngeke. Ngibuyele emsebenzini, ngibe lento angiyona kuqala. Ngeke mfethu, ngeke. Ngibuyele emsebenzini mfethu. Yabona lento engiyitshelwe leya nkosikazi? Ngiyoyenza. Ngiyahamba. Ungangiphelezela? Hawu, ngizoba umsizi wakho kanjani? Ngempela. Iqiniso lelo. Sam. Mfethu, ngeke ngihlale edoti. Dumi, ngicabanga lento yayizolo. Angazi ukuthi yanini. Sengivane ngiyayikhulumela nje. Noma yanamhlanje noma yanini. Khana namhlanje liduma nje. Uyamkhuluma umfazi okhuluma ngathi izolo. Ya. Ngazi ngathola imali la. Yabona umfazi uthi wafelwa indoda. Into engayithola kalula mina. Uthi ahlukahlulwa amaphoyisa inyani. Singahamba ngahlela le ndaba. Yona futhi indlela esingathola ngayo imali. Njengoba uyabona. Asinamali. Wow. Yazi ngiyahleka nje akufanele ngihleke izinto enjengalezi. Ngoba thola imali yonke elula mali. Ngangaba iphoyisa. Useshi mina, ufokisi. Nangayithola le nto. Ngiyakutshela. Ihlophe simbono. Ngicabanga simboneni. Nomlilo. Noma yinini. Akuyona imali kayisho. Hlala ukwazi lokho, sisebenza sobabili. Solo. Swazi into olova nawe. Kusobala funa sikhundile. Inhle le ndawo. Samse khona. Yeah. Oh, senibona ukuthi kungcono nuthatha umsebenzi. Hayi, sengicabanga ukuthi angibuyele emsebenzini manje. Omdala wami. Oh, hayi ke. Kuhle ke bekunjalo, singene ngaphakathi. Asihlaleni la ehlalweni. Khona soxoxa kahle. Umuhle la ngasiphatha. Unibuka kahle ninobabili. Kunganjani nginitholile kokuphuza bobhuti bami? Ngiyabonga. Komekile phela. Ilanga kwazisi liyashisa. Ngiyobuya manje. Singabonga sisi. Hey, angazi ukuthi usilethela tshwala buya. Kade sasibulawa ipirit lapha. Ngiyacabanga usinika ipirit, hawu. Ubhiya. Hawu mfethu. Hawu usabuza. Kodwa uyabona le ndawo uthi Yeah. Hey. Oh, Dumi ngiyacabanga ingakho kwangishiya lokhu, kwangishiyela yona lento. Indoda yale ntombazane inemali mfethu ngakutshela. Suke yethu manje. Uthini? Abe uyadlala mfana. Usho kanje usakuphupha lo wena. Hey. Nalo kithi. Thanda kanjani? Ewu. Yazi somkhulu. Usufuna ushisa indebe manje. Bese kuthi ushisa isifuba ngoba bese silandela ibrand. Hayi ningimangazile yazi. Ngijabule kabi ukuthi nibuye nabona ukuthi kungcono nize la kumina nizongisiza ngalolu daba nobunzima engikubona. Uyazi ukuthini? Imali ikhona kodwa maye khona into engihluphayo la kunini. Niyaphuza kakhulu. Senayilahle ebutshwaleni ngale ndlela engingasayazi. Ngizoninikeza ikhulu lamarandi, nginikeze nesikhathi esingangesonto. Nginibone ukuthi ngeke niphuze utshwala. Maningabuphuzanga sesiyohlangana-ke emva kwesonto sixoxe ngemininingwane yethu. Ngiyoninikeza imoto, ngishintshe nalamagxala abanini eniwagqokile. Ngidlulisela lo munye itiki. Angazi ukuthi ngidla ushukela ongakanani noyibonela. Oh, ama-teaspoon amabili kumina sisi. Ama-teaspoon amabili. Sewakhonza ukuseva kade wagcina. Hayi mina ngiludlubisi. Sisi omkhulu, masacela ukubuza. Ngabe umsebenzi muni lo sibizela wona? Hayi, umsebenzi sobe sikhulume ngawo. Okwamanje ngisafuna ukuthi nginibone ukuthi senabantu yini. Mawucabanga. Mawucabanga ke sisi wena lento iyothatha isikhathi singakanani? Kuya ngani ukuthi nikhaliphe kangakanani? Kuya ngani? Angikazi ukukhuluma lutho nje mina. Kodwa imali ihlakaniphile. Hayi inhle kakhulu, uyoyibonela nje nawe. Asifuni ukuhambe siphuphutheka nje. Angisoze ngadlala ngani, angisoze. Dumu imisela. Akukho kwenze njani? Phela kona eringini lapho ushaya khona isibhakela. Siyosebenza, kuyafiwa. Hawu, umdlali isibhakela. Ngobe saba ubhumu manje. Owe. Uyayiginqa nje igebengu. Noma kanjani? Hey. Hayi kuhle. Hayi. Manje sivumelana ukuthini? Niyawuthatha umsebenzi? Sizozama. Yebo. Sizama impela nje. Sobona khona. Hayi ngizwa kahle. Lilungile elinye iti. No. Siyabonga sisibonga, siyabonga. Sekwanele njalo? Yebo. Hayi ke ake nginyise ekhaya. Ngizonihambisa ngemoto. Asambeni. Landela. Yini ke manje? Lakusaphuza. Wedumsana. Ya, uzofuna nina ngitshele. Hey. Khulile. Dumsane awukade awungitshele. Uma ngabe ulala, uvuka, ukuphi la uyibona khona uhlakaniphile nje, ungcono khona. Yazi uthini? Ukuthi ukhuluma kakhulu. Yazi, awazi. Khuluma ke siyazi, kuyophutshwana. Kona kwaziyo lokho. Asiya phambili, sesiye emuva. Asihlale la. Nathi imali ukunikile. Dumsane, yabona ngizokutshela enye into, uyabona? Uma uwuphila emhlabeni, amandla wendoda awapheli. Awapheli. Ha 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 ha. No. Hayi, suka mana. Hayi, suka la. Suka la. Wena asambe sithembiswana siphuze kahle. Sambe solala. Asigqoke ingubo, uyabona ukudlala. Asithenge ingubo ezinhle. Siye kuba urayi la, obheka. Utshwala phela ucabangayo, njengoba yini kuba yini windoda mawunje. Uthi uma ukhuluma emhlabeni windoda mawunje. Phepha nayigqoko nje wamkile. Isabela igqoko sakho. Mfana, asigqoka mfethu sibe bahle, ngicabanga ukubuyela emsebenzini yabo. Funa ukubuyela emsebenzini ukuthi ngibe umseshi noma njengaqala. Wena uma ungafuni ukuya emsebenzini wangakona wakho lo. Ashize mfethu manje. Amandla endoda awapheli. Ngiyabuyela mina emsebenzini. Ngazama lokho ukusigcina isikhathi. Hawu. Awuke nishoni, nike naphuza namhlanje. No. Hayi kodwa kuyayibonakalela imali yenu niyisebenzise kahle. Phela asisafuni ukushona eGomora. Senibahle. Siyabonga. Kodwa ake sikhulumeni ngomsebenzi. Manje njengoba ngangikhulume nawe nje, ngizocela ukuthi ungenzeleke lo msebenzi, angithi sesivumelene. Ya. Cabangile lapho. Shuthi-ke manje sosuka siye kwami, emzini wami. Ngiyonikeza imali kanjalo nemoto engizoyisebenzisa ekucwaningeni zonke le mininingwane. Ngiyayibona into efana naleyo. Hayi, sokwenza lokho sasa. Athi ngabe sisachitha isikhathi, asihambeni. Hamba ngemoto. Nansi imoto. Hey, emuva. Ngiyaneliseka. Hey, singashaki. Ingazi angikhona. Yazi ukuthini? Okwesibili, ngeke baze banawe ukuthi ene amaphoyisa la. Kodwa baze bayitetemukela. Bese ngicabeleka. Hayi, akukho ukutetemuka bakwethu, umsebenzi phambili. Okay. Jabu bheka, jabu. Ubheka ibovu, kubovu. Hambana nengozi. Aha. Oh God, izinto. Ya. Yakho le moto. Eyami. Umyeni wami angishiyela zonke lezi zinto kwakuyifa lakhe. Angeke bandla. Usengafa nje kanjalo ngisonga izandla. Ngisizeni impela. Ngisizeni nje bakwethu. Ngibathole. Phatheke kabi kabi. Awukame ke siyibone kahle. Nkosazana. Manje umuntu akazazoyithola ivulwa kanjani? Hayi ke seniyibonile-ke imoto nayo yonke le nyakanyaka. Ake singeneni endlini sikhulume ngalolu daba. Phela ikona esihlangene ngako la. Ngilandeleni bo. Siyafiwa. Hayi angiseba. Soshona kangaka. Nithandile kodwa le moto engimnike yona. Ya, hawu. Hayisikho. Ngempela. Inomphe kahle. Ayifani nathi kodwa. Ah, usenibahle kangaka Nkosi yami. Hayi naso. Okusempeleni umyeni wami bewumuntu oyisicebi. Manje khona into engiphethe kabi. Ubehambisana nalabantu beyidakwamizwa. Naye futhi ngimbona ukuthi engathi uyadayisa ngami. Kuthe sengizwa la sihleli naye ngelinye ilanga. Ngamuzwa nje ekhuluma ocingweni ukuthi inkulumo ayisemnandi. Ya. Aha. Manje labantu laba ngiyabasola engazuthi banogcobo phakathi. Ngiyabasola impela. Uyabona? Maye angiyazi le ndaba, yazi angiyazi ngempela. Kusho ukuthi nina into enizoqala ngayo ukuthi nicwaninge bona. Uyabona? Manje somkhulu awungicacisele la. Labantu laba ayesebenza nabo ekudayiseni idakamizwa, ngabe wena usolela kubona ukuthi umbulalo uphakathi kwabo? Impela kunjalo. Emva kokufa kwakhe angiphindanga ngababona la ekhaya. Abaphindanga bafona ngisho bashaya ngisho ucingo lolu. Uthe indoda yakho yayiphathelene nodaba lezidakamizwa. Inhloboni yezidakamizwa leyo? Hayi, lolu daba engathi kulukhuni kusatsha. Kodwa ngabe unazo zona izinto mqhwanyaza? Zikhona. Ehe, zikhona. Ngiyakhumbula umnyeni wami iyona nto abeyayigcine ephephile ngayo le. Ngisanibhekela-ke ukuze ngimnikeze siqale umsebenzi bakwethu. Usaphilile bakwethu. Hayi, buya kuhlobo oluhle lesibhamu leli. Ngabe nofayile wayela kulesibhamu? Zindala. Angazi impela. Hayi, sona siyaphila ngempela. Sinjani sakho Dumi ngapha? Hayi, leso sami Jabu sigcwele. Ngeke sikaze sisebenze futhi. Ya ke nkosazana, uthi umyeni wakho waye engxube evangene nezidakamizwa. Hawu, tshela wangitshela kwakuyinini? Bekuyilo nyaka odlule. Nyaka odlule. Ya. Kwakuyisikhathi sini? Umyeni wakho ehamba. Isikhathi nje noma uyabona nje. Ngasho kwaku 9 or 10 yabo. Ebusuku. Ebusuku. Impela. Ngasho kwakuyilezo yikhathi ngoba wayesekade ebuyile emsebenzini. Ya. Nkosazana, uthi wahamba ebusuku esebuya emsebenzini. Kawusitshelela na? Ngabe isidumbu sakhe satholakalaphi? Impela. Sona isidumbu sakhe satholakala sibukeke ngazuthi umuntu oyibulele. Kodwa ngakubona mina lokhu ukuthi into engekho. Kungabe kukhona nje izinto zale ndoda yakho eziyimfihlo ayinazo? Noma nje isikhwanyana noma ngabe yini? Ayinakho. Kukhona. Kukhona, angiye ukuthatha. Awusithathele, singabonga kakhulu kabi. Kulungile. Ya. Ya. Yazi ukuthini? Umsebenzi unzima kabi lo. Ekubeni futhi asazi ukuthi abantu ayisebenzelana nabo umufi bayingozi kanjani. Kude siqaphele. Hey, kumele sivule amehlo. Hayi, kodwa kuthembile wena. Usekwaba umsisha ngisho. Ya, kona kubona umsebenzi olula, kodwa akayi umsebenzi wami wona. Siyabonga ubonile. Hey, nasike isikhwama sakhe. So sibone ukuthi kuhamba kanjani. Ngithemba ukuthi kotholakala konke. Ya. Sazosiboneke la. Athi ngibone libhukane elihlazana. Hawu, iyona idayari le. Ya. Mabe kuwukuthi kwasala la, angibona ngizolahla ithemba. Ayikho yonke into ibhala phansi. Uyabona ke yona into engasisize lesisi. Ngizosebenza kuwona ebusuku ngibheke konke imininingwane. Lokhu kusizo kakhulu impela. Yona into engiyifuna ukuqala nje. Ngiyabonga kakhulu ma. Manje nkosazana into engiyibonayo ukuthi imali besingayidinga inkulungwane ezikhulu zamarandi. Kodwa ke konke sokwenza mase sibona ukuthi umsebenzi sesiwugqibe sawuqeda. Mangabe uyophela. Manje sisi ungabe mhlambe ayikho ingxenye yemali ozisinikeza yona ukuze sisebenze phezu kwayo, ubuye usinikeze yonke le sesiwuqedile umsebenzi. Ngiyamthemba. Nkosazana ngiyayithemba. Uyaphila mina. Hayi ke kuze kube ikusasa bakwethu. Siyabonga nkosazana. Sengathi zonke izinto zihamba kahle. Iselinhlanhla nathi. Nihambe kahle. Usale kahle. Yeah. Hhayi-ke, Ndlelanhle, nihambe kahle, nenze kahle umsebenzi, niqaphele, bayingozi labantu. Siyabonga nkosazana. Siyabonga kakhulu. Yeah, bye-bye. Sengathi bangahamba kahle nkosi yami. Sanibona. Sawubona mfuzana. Yebo. Awungitshela. Wazini ngofana Sichamane? Awuzame ngicabanga ufana Sichamane. Oh! Wakhuluma nomuntu owufana Sichamane. Ocingweni. Ehhe, ocingweni. Ngalolu suku lo esehamba unomphela. Yena nkosazana. Awuzame ukukhumbula kancane kancane ungabe ungasinyazi ukuthi uhlalaphi. La ihlala khona. Athi emtateni. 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 Ehhe, emtateni. Hayi sokubona kusasa ikona la sokudinga njengamanje. Oh. Usizwe siyabonga. Sorry. Umkhumbi lo uzofika esikhathini esisheshayo kusukela manje. Sihambeni. Hayi asihambeni hawu. Ngabe side la. Yabona, fanele siyithole. Noma kanjani? Ya, moto ebizokuthiwa i-rank. Manje ukubona Abantu Wemadoda. Nanku umkhumbi. Yiwo lo. Ya, asihambeni. Lalela. Noma kanjani? Sibathola. Ayikho enye into. Asiyithole. Nanku umkhumbi. Usho ukuthi lo mkhumbi mangase sithole wona kobe sesisindile noma kanjani? Ah, suka man. Mina sengihambe yonke le ndawo yalama. Akho nto engiyisabayo la. Asihambe sekwelinye idobi. Ayikho le rank. Asihambe soyithola khona. Nakya! Yabo madoda. Njengoba sesila ngesitholwe yilutho. Uyabona madoda nginitshene kahle ngathi uma sike sasazofika la kube sesiphumelele. Lokho kundlovu kwakuthanda ukuhambisana nathi kanti akusazi ukuthi sobani thina. Umhlaba sengawudraya wonke ngawuqeda. Hamba ngenza lo msebenzi wami. Ufuna emadadeni kalula. Hey bafowethu, alisho izohamba nini kodwa yona lento? Uyabona le. Hey, ngibona ngitshela umshayeli abe eyilungisa. Umshayeli. Awuqala udumisa lento. Kusehlala ukuthi sihambe. Hey. Phumelele manje. Ungathi uyaphupha. Kakhulu namhlanje. Phumelele. Umuntu uyasintethiwe. Wema Busana. Awu. Kanani ngoba ngalesa sikhathi. Ungayithatha insuku ezine. Uma nje izulu lingaqhelile nje njengoba lini. Ngasese futhi impela zine kuphela nje. Hey, ayi ngiyaphephile. Njeni mfowethu? Ingane zethu. Sizosutha. Sizophumelele bafana. La umcebo lo. Uqala ukugcina. Hey, madoda. Sekhola nokoma kancane, sengomile mina. Ngiyathemba ukuthi singathi siyithole indawo la ngaphansi ukuthi sikwazi ukuthi sithole ukuphuza. Mfethu kufanele. Kunini ke sigijima ezona sokubuhlungu amadolo sengomele ngibathola noma. Hayi akusavu umuntu. Hayi madoda, izathaza ubani. Asambe nisophuza. Isethole. Okay. Yabona-ke manje sesikuhambeni lokugcina manje siyakhuluma. Ake nishweni madoda. Umthetho wawo lo mkhumbi ozihambe nini? Hey. Bafuna sihambile isikhathi manje. Kufanele ngabe sihambile. Hey wemshayeli. Awuzame ngathi uyasheshisa sihambe. Isikhathi esishayile manje. Oh. Ngitawini ngoba khona ibhodlela uthwale la ngaphandle. Oh yeah. Sekusikhathi manje lapha ubheke iwashi lapha siyahamba isikhathi. Yazi ukuthini? Bakhona bala. Jikela ngapha. Hlala ndoda, hlala ndoda. Werobho, lipheshile. Mthetho. Ubani umdlala njani? Bayinjengokwephoyisa. Hlangana khona madoda. Hey. Nobani? La. Baphuma phi labantu? Uma bephakathi kwenu kukhona okwanyakaza. Letha lana le suitcase. Umuntu suitcase lami. Saka Gebendi. Letha. Yazi ukuthini? Bazosibulala laba bantu laba. Kakhulu lona inkani khona phakathi. Hayi, hayi, manje. Isikhathi silana manje. Wena mfowethu uzophuma la ngomnyango uphumele ngale thina. Thina nawe bafana siphuma ngala. Sibabala. Into esangiphethe kabi laba abawu-2, laba ababili abasele. Ngaba nakho. Bayingozi kabi. Funa sikhuphuke shona ngalo. Ya. Siqonde khona. Hima, ngaphandle nazokudubula. Sokugcina okugcina. Sa. Sebefe bonke. Ah, naso isikebhe siza aze sisilindile. Asambe Duma. Ah, ngiyabonga Dumi mfethu. Angibongi igcwala umlomo. Cha, wawashaya amankomane. Magonovoyizi uyawushaya impela. Hayi ngibonile. Uyabona ubuwuphiko lami lasesandleni sokunene ngempela. Kodwa ngakutshela ndoda ngathi ngeke kube lula. Ya. Ukunje phela yonke into isidlulile sayibulala igebengu. Yinye kuphela Dumi into engicabangayo ukuthi sengibuyele emsebenzini wami omdala manje. Ya. Ya. Kunokuthi ngihlale ngibohoqozela ngale ndlela mfethu. Uyabona umuntu njalo mfethu uyaphenduka empilweni yakhe. Ngaba into ethize ilanga ngephutha elincane nje uyithola usuka doti. Awubhema manje ubuyele emsebenzini. Angazi kwena uthini wena. Ayikho njani. Angithi vese soyithola imali. Ubenike mina indlela engibona ngayo. Nami sengizobuyela esibhakeleni manje. Sibhakeleni? Ya. Njengendoda. Ya. Sobonana kanjani kodwa? Ungangikhohlwa phela. Hayi angikhohlwa. Hayi ungangikhohlwa. Dumi, angibongi mfethu gcala umlomo beyindoda mfethu. Iqhawe mfana. Uyiqhawe. Manje ukamupreaching. Hayi. Uzobona njani? Hayi ngiyahlanya iloyo. Hayi ngiyambuyisa. Ngiyambuyisa ngisamthanda. Aha. Sekuphelile-ke besihlangene ngakho, hlakaniphindile. Ngizwa kahle. Nophindela kulawa magxalabaneni kade niwagqoka. Angisanidingi manje. Nizwa kahle. Lethani la lelo suitcase enemali. Lethani la. Hey. Ungasidubuli. Hey, ufunani? Hey. Sekwenzenjani-ke manje? Ufunani imali yakho? Ngangivele ngikwazi. Nakuqala hey, akwashintshi. Usele nto yona kuqala umkhohlisi. Ngaso sonke isikhathi wazithi uhlakaniphile. Wazithi yonke into yakho. Mhlawumbe yangizungeleza Thatha kwamali yakho iyanuka. Ithatha uhambe nayo. Khohlisi. Zonke izinto zakho mnike mfowethu. Hambe nayo. Ithathe Pretty. Kodwa ngeke uzwe ndawo. Ngangithi uhamba uluke. Kulungile. Ha, impela. Ngibonge kakhulu bafowethu. Ningizwa kahle. Ningizwa kahle. Sibambisene. Phelile phakathi kwesobabili. Ngizwa kahle. Ngeke azabaleka. Ungakhathazeki. Zombamba. Dala ngwenza lo msebenzi. Ntombi. Ucabanga ukuthi kuhlakaniphile lokho. Ngiyazi uzofika la. Ezobheka umkhumbi. Zombamba. Ntombi, ngibona. Yeah, Usukhohliwe. Uthi ngangumsesho phambili kakhulu kabi. Sonke isikhathi umqondo wami uya ngaphambi kwakho. Abantu abahlakaniphe njengawe, abantu bayandiza. Hamba la.